Amasonto amabili amathathu edlule besibheke incwadi yezenzo, izenzo chapter 7, 27. Esithathe i-background yayo yonke sayiqala ku-chapter 20, sahamba nayo njalo saze sofika ku-chapter 27. Namuhla siqhubeka ku-chapter 7, sihambe njalo size siyofika ku-chapter 28. Ngiyacabanga ukuthi iningi lethu ebesingafundanga lawo machapter kula masonto edlule sithole ithuba lokuthi sihambe siyofunda. Into besiyibona la, besibona icebo likaNkulunkulu, besibheka nezimo esibhekana nazo njengabazalwane empilweni, ukuthi kwesinye isikhathi izinto zizoba nzima umzalwane, futhi zibe nzima wena ucabanga ukuthi wenza konke ngendlela uNkulunkulu athi wenze ngayo, kanti uphumile entandweni kaNkulunkulu. Kuyaphoqa ukuthi le ndlela oyihambayo uNkulunkulu ayivale, noma indlela ohamba ngayo uNkulunkulu ayishintshe, noma umkhumbi ogibele kuwona uya la ufisa ukuya khona uNkulunkulu awuphahlaze. Ngiyazi-ke bakhona abaningi abangaphathekanga kahle ukuthi uPawulu uthini manje izimo mazinje. Kepha sibonile ukuthi kuyenzeka futhi uNkulunkulu usibizele lokho. Uma ubheka ku-chapter 9 wezenzo, njengoba siku-chapter 27, uyabona uKristu ebiza uPawulu, uyamtshela ukuthi umbizelani. U-chapter 9 uverse 14, 15 and 16, ikakhulu lapha ku-verse 16, uyamtshela ukuthi umbizele ezinhluphekweni ngenxa yegama lakhe. So uma umzalwane uzohlangabezana ney'nkinga impela, uzohlangabezana nama-challenges, i-challenge emva kwenye i-challenge emva kwenye i-challenge. Sibhekile lapha ku-chapter 27, sabona umkhumbi uPawulu awugibelile oya eRoma, la uNkulunkulu bevele eshilo ku-chapter 23 ku-verse 11 ukuthi uNkulunkulu uyafuna ukuthi uPawulu ayoshumayela ngaye kuKesari, ukuthi uNkulunkulu nomusa wensindiso kaNkulunkulu, nokuthi uNkulunkulu noma uKristu kuphela oyinkosi, hhayi uKesari. Kepha indlela ahamba ngayo umkhumbi ahamba ngawo, nesikhathi ahamba ngaso, akusona sikhathi, akuwona mkhumbi, akuyona ndlela uNkulunkulu abefuna ahambe ngayo. uNkulunkulu ukhipha umyalelo uthi nanoma isandla sami siphezu kwakho, nanoma kusentandweni yami ukuthi uye eRoma, indlela ohamba ngayo nesikhathi ohamba ngaso akukona lokhu mina uNkulunkulu engikufunayo. Ngakho ngizowuphahlaza lo mkhumbi. Ekhuluma lapha ku-verse 22, sibonile ukuphahlaza umkhumbi, bangazamukela lezo zindaba ngoba banethemba emkhunjini, banethemba kumatilosi, banethemba kwisipiliyoni sonke esikhona. Nathi-ke siyabona empilweni ukuthi kunezimo esiy'faka kizona sicabanga ukuthi senza kuyikona, kanti akukho ohlelweni kaNkulunkulu. Ebese uNkulunkulu uyawuphahlaza lowo mkhumbi. Ebese esho ukuthi umkhumbi nanoma ngizowuphahlaza ngezizathu mina Nkulunkulu. Ngikhulumile nani ku-verse 9 naku-verse 11, ngikhuluma ngomlomo kaPawulu, ngathi ningayi eRoma ngaleso sikhathi, kepha nangangilalela ngaya. Ngakho noma ningakhuleka kangakanani, nifaste for 14 days, angeke ngize ngiwulalele lowo mkhuleko, ngoba lento eniyenzile iphambene directly nemiyalelo yami, iwumvuzo wokuphuma emiyalelweni wami. Therefore ngeke nize nifike kulowo mkhumbi, because nginitshelile ukuthi ngingakwenzi. Okwesibili, nginikeze isizathu lapha ku-verse 12 ukuthi ubusika sebuyaqala. Lo mkhumbi mina njengoNkulunkulu ngiyazi ukuthi awenzelanga ukuthi uhambe ebusika, ubhekane nezimo zasebusika, ne-weather yasebusika. Nina niyaqhubeka niyakwenza lokho, ngakho ngizowuphahlaza lo mkhumbi. In fact, mawufika lapha ku-chapter 28, uyabona ku-chapter 28 bathola omunye umkhumbi, this time o-ordenwe uNkulunkulu, owakhiwe in the same town lo phahlazekile wakhiwe khona, wakhiwe Alexandra nawo. Kepha mawufunda lapha ku-chapter 28, lowo mkhumbi lowo uhleli echwebeni ubusika bonke.
uhleli echwebeni ukusika konke. Lapha ku-chapter 27 uNkulunkulu uthi ningahambi bona uCenturion noma induna yekhulu ithi akuhanjwe. Okwesibili unikeza isizathu ukuthi ngoba ubusika sebuzoqala, bona bathi hhayi ubusika mabuthi bufika bufike sesihambile, uhambo lethu seliphambili, ukuze mase kubanda kakhulu kube sesifikile, uma kufika iy'phepho sibe sesifikile. uNkulunkulu uthi cha bobo, anikwazi ukwenza lokho. So uma wenza into nanoma uNkulunkulu bekudalele ukuthi uyenze, uma uyenza ngesizini e-wrong, uyenza ngesikhathi esi-wrong, noma uyenza ngendlela e-wrong, uNkulunkulu akazuyibusisa leyo nto leyo ngoba idelela imiyalelo yakhe. Okwesithathu, uNkulunkulu nanoma kunjalo nginey'ndaba ezimnandi. Iy'ndaba ezimnandi ukuthi nanoma umkhumbi uzophahlazeka, isandla sami asikho emkhunjini, isandla sami siphezu kwakho. Nanoma umkhumbi uzophahlazeka ungeze ufika eRoma, kepha wena uzofika eRoma ngoba mina uNkulunkulu ngithe ngiyafuna ukuthi uhambe uyoshumayela eRoma. Okwesibili, uthi mawehla uyifunda uthi iy'mpilo zenu ngizoziseva. Ngingaseyivi iy'mpilo zenu kuphela, ngisho nonwele ekhanda akekho noyedwa ozolahlekelwa unwele lakhe ekhanda, ngoba isandla sami siphezu kwakho, isandla sami asikho emkhunjini. Isandla sami siphezu kwaley'mpilo zabantu abawu-276 wena Paul ohamba nabo. Mina Musa wami nesandla sami nginikele le mphefumulo yalabantu abawu-276 esandleni sakho, ukuthi basinde bakwazi imphefumulo yabo ihlengeke ngawe. Okuyisifundo esisibonile ukuthi uNkulunkulu usibizele kule y'nhlupheko because enabantu afuna imphefumulo yabo isinde ngenxa yethu. Enabantu abaziyo ukuthi abalifundi iBhayibheli, the only Bible abazolifunda ile Bhayibheli abazolifunda ngezenzo zethu. Abantu abazi kahle ukuthi abazusindiswa ngenye indlela, kepha uNkulunkulu ubeke thina ukuthi ngokwenza kwethu nokuthi abalethe labo bantu ey'mpilweni zethu, labo bantu iy'mpilo zabo zikwazi ukusinda. Ebese umbuzo uyema-ke ukuthi njengoba wena usindisiwe, sebangaki abantu abasindiswe ngenxa yakho? Njengoba wena usindisiwe ubhekana ney'ngqinamba, ney'nkinga, nama-challenges, isiphi isifundo esinikeza ithemba kwabanye abantu bathi siyamfuna lo nkulunkulu wakhe, nanoma izimo zimbhedela, kepha uthembele kulo nkulunkulu wakhe. Ebese umbuzo-ke uyema kulaba ababuzile ukuthi likuphi ithemba-ke mase kunje? Well, umpostoli Paul akasishisi ngenalo themba. Umpostoli Paul uthi kunezinto ezinhlanu okumele mina nawe siyiqaphele futhi sizenze, siyibheke, sibe nesiqiniseko kuzona uma sisemkhunjini ozophahlazeka noma uphuma emkhunjini osuphahlazekile. Kunezinto ezinhlanu okumele uzenze, kunezinto ey'nhlanu okumele uy'qikelele uma usemkhunjini ozophahlazeka noma usuphuma emkhunjini ophahlazekile. Lezo zinto nazi. Eyokuqala ukuthi kumele noma ikanjani uqaphele ukuthi uma usemkhunjini ophahlazekayo noma uzophahlazeka noma usuphumile emkhunjini ophahlazekile, number one, be careful ukuthi obani ofuna ama-advice kubona. Be careful ukuthi ukhuluma nobani. Okwesibili, uma usemkhunjini ophahlazekayo noma uzophahlazeka noma uphuma emkhunjini osuphahlazekile, nayo enye into okumele uyazi ukuthi ubambelele okholweni lwakho nasekwenzeni izinto ezitshengisa ukholo lwakho. Sizokubona ukuthi zisho ukuthini. Be consistent in your faith, or be consistent in your spiritual walk. Okwesithathu, umpostoli Paul uthi yeyi, ungabese phela awunaki umzimba wakho. Kuyenzeka uma usemkhunjini ophahlazekayo noma uphume emkhunjini osuphahlazekile, ebese awunaki lo mzimba uNkulunkulu akuphe wona. Unake ezikamoya, uneglect your physical body. Sizokubona lokho ukuthi umpostoli Paul usukenze kanjani.
Okwesine, uthi umpostoli Paul, uma usuphumile emkhumbini noma emkhunjini ophahlazekile, yamukela phela ukuthi impilo ayizufana. Kunezinto ezizokulahlekela emkhunjini, kunezinto ezizosala emkhunjini. Yamukela ukuthi uma usuphumile uzophila ngezinto ezi-less than lezi ongene nazo emkhunjini. Ebese kokugcina athi nanoma kunjalo into ekumele uyiqaphele, qaphela ukuthi nanoma usuphumile emkhunjini ophahlazekayo, uhambo lona lusaqhubeka. The journey proceeds. The journey goes forward. OPaul baphuma emkhunjini ophahlazekile, kepha bafikanga eRoma ngoba umkhumbi uphahlazekile, kodwa sekufanele baqhubeke nohambo bayofika eRoma phela ukuthi nanoma umkhumbi uphahlazekile, impilo iyaqhubeka iyaphambili. Asiboneke okokuqala, sikubona lapha kuverse 9 nokuya kuverse 10 ukuthi be careful uma usemkhunjini ophahlazekayo noma uphuma emkhunjini ophahlazekayo, be careful ukuthi ukhuluma nobani. Now ngenxa yesikhathi ngeke ngisaya kubo chapter 20. Uma ubheka lapha ku chapter 20 ubheka na ku chapter 21 kathathu umpostoli Paul bayamuwona bathi kuyena angayi eJerusalem. Okokuqala uwonwa abefundisi bebandla lase-Efesu, the elders basebandleni lase-Efesu. Bathi ungayi eJerusalem because izwi sesilitholile ukuthi uyoboshwa eJerusalem, uzoshaya eJerusalem. Now this is interesting because izwi likaNkulunkulu lithi ama-elder agcwaliswe ngomoya. Ayamwona. Ebese ku chapter 21 uwonwa ibandla, the disciples, abazalwane bayamwona, nalo lelo zwi lithi abazalwane begcwele ngomoya. Okwesithathu umpostoli Paul uwonwa umprofeti uAgabus. Umprofeti uAgabus uthatha ibhande, akazi ukuthi ngelikabani, uyathola nje izinto lapho uthatha ibhande uzibopha izandla ney'nyawo. Umprofeti siyazi sonke ugcwele ngomoya oyingcwele kaNkulunkulu. Uthi umnikazi waleli bhande la aya khona uzoboshwa. Uthini umpostoli Paul mephendula? Umpostoli Paul uthi angiyiboni impilo yami of any value noma ibalulekile for mina. Okubalulekile kimina ukuthi ngenze umsebenzi weministry uKristu anginikeze yona, okuyishumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu nokushumayela insindiso yomusa kaNkulunkulu. Konke ubanikeza iy'mpendulo ey'fanayo. Now khumbula, these people are filled with the Spirit. Umpostoli Paul naye is filled with the Spirit. I-advice abamnikeza yona, i-advice uma uyizwa baqinisile impela ngoba beyogcina eboshiwe. Uthe mefika eJerusalema washaywa, angagcina ngokushaywa waboshwa, wagcine ehlele etrongweni for two years eku-awaiting trial, kwaze kwafika inkosi u-Agrippa ehamba nonkosikazi wakhe uBernice, laqulwa futhi icala lakhe. Konke lokhu abakhulumile kuliqiniso, kepha umpostoli Paul naye egcwele ngomoya wathi uyaya nanoma kunjalo ngoba e-understanda i-assignment anikezwe yona. Uma sifika la ku-chapters 27, lapha kuverse 9 nakuverse 10, umpostoli Paul uyabawona, uNkulunkulu obawona through umpostoli Paul. Uthi ningawugibeli lo mkhumbi, ningahambi ngalo mkhumbi abamlaleli. In fact, induna yekhulu, the centurion, uthi abangene emkhunjini bahambe. Ukhomanda. Le mphefumulo yalabantu bonke about 276 isezandleni zakhe njengosithunywa sikahulumeni le nduna yekhulu, this centurion. In fact, ubona ngalento ukuthi uma ufunda izwi lenkosi wehla lithi lo mkhumbi just before uphahlazeka, amasosha athi yeyi lo mkhumbi uzophahlazeka, ley'boshwa zizobaleka, kungcono zibulawe zonke ukuze sikwazi ukuzi-accountela, because if we cannot account for them ekubaleka isiboshwa esisodwa,
thina imiphefumulo yethu will be accounted for. Bazosibulala uhulumeni. Yet they do not know ukuthi uNkulunkulu usethethe imiphefumulo yalabantu about-276 wayinikezela kuPawulu. Now, uPawulu uyabatshela noma uNkulunkulu uyabatshela kuverse 9 and verse 10 uthi ningayi bona bayahamba. Okwesibili uNkulunkulu uthi ningayi because ubusika buyeza bona bayahamba. Ithini lento? Ithi nanoma abantu beyibona basebunzimeni abaqapheli ukuthi obani abakhuluma nabo, obani abathole advice kubona. Now you will get the advice yabantu who mean well. Bonke labantu esibabona banikeza umpostoli Paul i-advice banomoya, izwi lenkosi lithi bagcwele ngomoya. So okusho ukuthi i-advice ababanikeza yona akuyona i-advice with bad intentions. But banikeza umpostoli Paul i-advice yasenyameni, nanoma kuwabantu abagcwele ngomoya bamnikeza i-advice yasenyameni. Umpostoli Paul unokuqonda okuvela kuNkulunkulu, lento esiyibiza nge-discernment. Uma une-discernment uhlolisisa yonke into, uthathe yonke into in reality, ebese ukuthi bakunabantu okhuluma nabo ubalalele, ubezwe ukuthi bathini, ebese uweya i-advice noma i-counsel abakunikeza yona uyiweya ngezwi likaNkulunkulu, ebese ukhuluma noNkulunkulu lokakhulume nawe, ebese uNkulunkulu ukunikeza i-discernment. I-discernment uNkulunkulu azokunikeza yona izokunikeza ukuthula nanoma ingahambisani nabantu abakunikeza i-advice. Kepha ngaphakathi izokunikeza ukuthula. Ithi lento uNkulunkulu okunikeza i-discernment. Now nayo into okumele uyiqaphele njengomzalwane ukuthi uma usemkhunjini ozophahlazeka noma usuphumile emkhunjini ophahlazekile, you will be vulnerable. Angazi ngesizulu ukuthi kuthiwani. You will be vulnerable. Uzoba confused, uzoba weak, uzohluleka sometimes ukucabanga straight, uzodinga i-advice ukuthi hey, nesintu siyasho ukuthi okuhlula amadoda kuyabikwa. Ubani onganginikeza i-advice? Bese uya kubantu abazokunikeza i-advice. Labantu uzobanikeza i-advice, abanye babo already sebalethe usathane kuwena ukuthi bakusarawunde bazokunikeza i-advice. Khumbula, mina nawe asibhekananga nempi yenyama negazi, sibhekane nempi in the spiritual realm. So kusho ukuthi okwenzeka kimina nama-challenges avelela mina, nobuhlungu obuvelela mina njengomzalwane ohambeni lami likaNkulunkulu noma lokukholwa, akuyona impi ebhekene nami, kulwiwa ngami kodwa kuyona impi yami. Le emkhathini la kuliwa khona, ngihlale ngiyenza le example, very simplistic example, but ikunikeza lesithombe ukuthi ukwi-chessboard wena, nangu uNkulunkulu uyamuva la, nangu uSathane uyamuva la, kuliwa ngawe. I-choice wena onayo ukuthi uyiphone kabani wena. Ubani ofuna akudlalisa? So uSathane naye uzofuna ukukudlalisa. Ezinye zey'ndlela uSathane azokudlalisa ngayo ukuthi akunikeze abantu abazoku-advise, ozothi noma ukhuluma uzwe ukuthi hayi man, ukhuluma isense lo muntu, futhi isimo sisho njalo. Kepha ukunikeza i-advice hhayi ngoba efuna ukukudukisa necessarily, but ukunikeza i-advice ebuka isimo nengqondo nama-circumstances. This person means well, but this person akanayo i-discernment ebuya kuNkulunkulu. Mhlawumbe si-illustrate lento, uzokhumbula ukuthi abantwana baka-Israyeli bathunjwa bayiswe eBhabhiloni. EBhabhiloni la baya khona baya ebugqilini.
bathi baseBhabhiloni basebugqilini befika bese kufika umprofeti uShemaya. Athi uShemaya kubona, hayi anizuhlala isikhathi la. uNkulunkulu nje uyanilungisa, izinto zizolunga. Isikhashana esincane nje uNkulunkulu uzokususa lobunzima phezu kwenu. Kusho umprofeti uShemaya. He means well. Uletha umyalezo we-hope. Athi eqeda ukuprofeta uShemaya, uNkulunkulu alethe umprofeti wakhe uJeremaya. Athi uNkulunkulu kuJeremaya, hey, tshela lesizwe singamlaleli uShemaya. Uyabona la egqilini nisazohlala. Khululekani nje nina la egqilini la eBhabheli ngoba nisazohlala. Uma ngabe ingane zenu ziyakhula kumele zishade, zishadiseni. Uma ngabe kumele nakhe imizi, yakhani imizi, nihlale nizinze, nikhulekele nalaba abanilethe egqilini, laba eningaphansi kobugqibeli kwabo, because impumelelo yabo impumelelo yenu. Nisazohlala. Izwi lenkosi liyasikhomba ukuthi bahleli lapha 70 years. Now, thatha udweba. Ingane ebheka udweba, ibheka ubaba in his 70s. Leyo ngane ayiyazi enye impilo ngaphandle kwempilo yasebugqilini. Udweba uzalelwe ebugqilini, namuhla is 70 years old. uSathane ulethe a prophet who brings hope. Ongathi hayi nizofa nina la. No, ulethe hope, ulethe advice uthi nikhululekana nizohlala isikhathi. uNkulunkulu nje ufuna ukunifundisa isifundo ngalento eniyenzile nokumdelela uNkulunkulu. Kungesikhathi esingakanani nizophuma la. He means well, but he doesn't have God's discernment. In fact, uJeremiah 29 sisamisquota nanamuhla la epulpit, because uNkulunkulu uthi nisazohlala ebugqilini. Shadisani ingane zenu, nakhe imizi, ngoba nisazohlala kulobuhlungu enihleli kubona. Nanoma kuzothatha isikhathi, yazini lokho, I have plans for you. Plans to prosper you. Angithi nimkhota njalo, but nina nicabanga ukuthi niyohlala 2 years bese uNkulunkulu uletha ama-plans akhe. No, ama-plans kaNkulunkulu azoza after 70 years. Bese laba abakunikeza i-advice ne-counsel ukuthi i-70 years ikude man, uzoyithola manje. Izolunga nje lento manje. Futhi siyisho from the pulpit. Ebese sisho sithi declare ngomlomo wakho, ikhulume ngomlomo wakho, nize nikhulume nithi angizufa mina, akunamuntu ozofa ekhaya. Nishaye imikhuleko from January nife 70 years. Niyafelwa lokho nina nishaye imikhuleko yokuthi because kukhuluma uman of God eletha amazwi eho. Uthi umpostoli Paul, be careful ukuthi u-advise ubani. Be careful ukuthi ukhuluma nobani uma usemkhunjini uzophahlazeka. Ungaveli ukhuluma indaba zakho nanoma ubani. Nanoma kuwuman of God. Uman of God angakulethela i-hope, kanti lo man of God akathunywanga uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi usazohlala 70 years. Agcinanga ngesizwe saka-Israyeli. Uyamkhumbula uJob? uJob indoda izwi lenkosi lithi he was upright. Akunanto wrong beyenza phambi kaNkulunkulu. But because bekunempi emkhathini uJob angayazi. Thina abafundisi masenikhohlisa sithi uSathane wahamba wayecela uJobe kuNkulunkulu. Azange, akungasathane owacela uJobe kuNkulunkulu. Asikubone ezwini. uNkulunkulu wasukela uSathane.
uNkulunkulu mfunda uJobe chapter 1. uNkulunkulu wasukela uSathane wathi kuSathane, we Sathane, ubuyaphi? uSathane wathi hayi no, bengiloko ngizulazula ngisuke emkhathini ngiye emhlabeni ngibona umuntu engingamhlupha. uNkulunkulu wathi kodwa kwamcabanga uMazikumi, kwamcabanga uDlamini, kwamcabanga uMabhida. uJobe loyo. uSathane wathi hayi ngike ngamcabanga, but phela ikhonzile le ndoda ngoba phela wena uyicebisile iphe yonke into. uNkulunkulu wathi lalela-ke, konke okungokwakhe ngikunikeza wena. Izwi lenkosi lithi nanoma afelwe izingane walahlekelwa imfuyo, lithi izwi lenkosi uJobe azange nakanye aphume kumkhonzeni uNkulunkulu, nakanye azange amthuke uNkulunkulu, esemkhunjini ophahlazekayo. Wangagcina lapho, wabuya futhi uSathane ehlenyuka. uNkulunkulu wathi we Sathane, come here. Ubuyaphi? Uthi no, ngiloko ehlenyuka emhlabeni nasezulwini. Hayi man, ukwamcabanga uJobe. Wathi no man, ngimcabangile, but wena isandla sakhe esiphezu kwakho. Wathi okay no, ngiyasusa isandla, yenza noma ngabe yini, kodwa umphefumulo wakhe ungawuthinti. Anizwa lento bazalwane? AkunaSathane owacela uNkulunkulu, ocela uJobe kuNkulunkulu. uNkulunkulu owasukela. Ithini lento? Ithi kwesinye isikhathi uhambe emkhunjini ozophahlazeka ngoba uNkulunkulu ukuthembile. Awazi wena ukuthi uNkulunkulu ukuthembile, but ngokubheka uJobe uyabona ukuthi hayi mani, uNkulunkulu bemthembile uJobe, okusho ukuthi nami ngithembe the same way. Akugcini ngo-Israyeli noJobe. uJesu Kristu uqobo lwakhe ephethe isiphambano, ehamba emgwaqeni aye eCalvary bayombethela. Kwafika enye yabafundi bakhe emthandayo enguPetro. Ethi hawu Nkosi, mina ngibizana ngochief, or man of God, my chief, bekezela mani, yazini angeke ngikushiye mina, ngizoba nawe. He means well. Peter means well. Uthini uJesu ngemphendula? Uthi get behind me Satan. Yabona wena, you mean well. Uzongikhuthaza futhi enhlizweni yakho uyafuna ukunginikeza ithemba lokuthi uzaba nami, kepha usenyameni, awukho kwi-discernment, awunako lokuqonda kukaNkulunkulu ukuthi kumele ngihambe kulo mkhumbi ozophahlazeka. Get behind me Satan. Kunabantu uSathane azokusurrounda nabo, including the so-called men and women of God. Kodwa uMpostoli Paul iqaphela ukuthi uthola kubani i-advice. Qaphela ukuthi isifuba sakhe. Akathi uMpostoli Paul be secretive, ungakhulumi namuntu. No, uthi be careful who gives you counsel. Okwesibili esikubonayo uMpostoli Paul athi asikwenze, uthi be consistent okholweni lakho. Ngiyathanda sifunde le, funda uverse 35 noverse 36. Nanoma usemkhunjini ozophahlazeka, la kungenathemba khona, khumbula mawuyifundile lento, uverse 20 kaChapter 27, uverse 20 uthi kwaPawulu wonke umuntu besemkhunjini bethukile because bebona ukuthi umkhumbi uyaphahlazeka, bazofa, balahlekela ithemba bonke. Kukubi ngaleyo ndlela leyo. Mawufunda wehla nayo, ithi amasosha amanye bekafuna ukwehlisa ama-lifeboats. Angithi wabona umkhumbi mkhulu bese kuba nama-lifeboat lawa a-orange owabona emkhunjini, amanye a-orange amanye amhlophe. Bafuna ukwehlisa ama-lifeboat, babayeka e-Centurion, babayeka bazosinda. uMpostoli Paul athi hey Centurion, induna yekhulu, bakhuze bangayenzi lento because bazofa. Kungcono bahlale kuwona lo mkhumbi ozophahlazeka kunokuthi behle ngama-lifeboat, bazofa, bakhuze.
La wonke umuntu acabanga ukuthi njengoba umkhumbi uzophahlazeka, you are safer kwi-lifeboat because iyenzelwe lokho vele ukuthi uma kuphahlazeka umkhumbi ungene kwi-lifeboat. Umpostoli Paul uthi izophahlazeka nawo le lifeboat, bazofa abahlale kulo mkhumbi uzophahlazeka. Bese kuverse 35 noverse 36 uthi umpostoli Paul, ungalinge uphume endleleni nasekwenzeni izinto ozenzayo ekukholweni kwakho. Funda uverse 35 noverse 36. 35. Eseshilo lokho wathi eSilo, wabonga uNkulunkulu apha konke. Wasiphetula kakhulu. 36. Bonke basebenza isidingo ngabo. Lalela, labantu bana 14 days, 2 weeks, bengadli, bezilile, becela uNkulunkulu ukuthi aphendule. uNkulunkulu wathi ngeke ngiphendule, ngiyophahlaza lo mkhumbi. Bathole advice from kwiyikhulu zikahulumeni. Umpostoli Paul uthi hey, ningakwenzi lokho. Akagcini lapho umpostoli Paul. Umpostoli Paul wenza into ahlale eyenza. Does this sound familiar? Uthi lalelani-ke, kumele nidle for your own good. Yekelani lento yokufasta. Nikhulekele ukuthi uNkulunkulu asindise lo mkhumbi. Lo mkhumbi uzophahlazeka. Naku-ke kumele nikwenze. Dlanini. And angabashiyi njalo, abanikeze nesizathu athi for your own good. Anizwa lento bezolala. Uthi meyenza, ngisazoyichaza-ke kahle ukuthi uthi mekwenza lokho umpostoli Paul kwayena kuqala yena, he leads by example. Wathabatha isinkwa, wabuka phezulu, wabonga, wasihlephula, wathi thathani, dlanini. Anizwa lento. Does that sound familiar? Ukuthi uthabatha isinkwa, ubuke phezulu, ubonge, usihlephule. Does that sound familiar? That is a commandment uKristu ashiya nayo. Akayenzi nje yena yedwa, uyenza nawo wonke lo muntu because uNkulunkulu uthe le mphefumulo yabantu abawu-276 sengiyinikele ezandleni zakho, bazosinda ngawe. The only Bible abantu abazoyifunda, the only miyalelo kaKristu ayishiya abantu abazoyifunda, bayiqonde, bayi-understande, imiyalelo abazoyibona wena uyipractice, ukuthi nanoma kunzima, nanoma ubhekane nobunzima, ungalishiyi ukholo lwakho, ungashiyi nama-practices uKristu akushiye wona. Thabatha isinkwa ebunzimeni obhekene nabo, ubheke phezulu, ubonge, udle for your own good. Anizwa kahle lento. Sihlephulelani isinkwa, sisidlelani nesinkwa. Number 1, sikwenza ngoba uKristu usho njalo. But okwesibili, sikwenza ukuze simkhumbule. Angisho? Uthi thabathani lokunidle. Nithi manidla ngazo zonke izikhathi ukuze ningikhumbule. Thabathani lesi sitsha niphuze, siyisethembiso esisha egazini lami. Kwenzeni lokhu ngikhathi zonke ukuze ningikhumbule. Yini umpostoli Paul ayikhumbulayo? Because umkhumbi uyaphahlazeka, izinto ziyabheka, ayikho into elungayo, ama-mechanical problems, isiphepho esihlukile, imvula ehlukile, yonke lento sekufuna nokubulawa. Yini umpostoli Paul ayikhumbulayo la? Well, let me tell you. Umpostoli Paul ukhumbula
emuva liyahlangana khona noKristu. Ukhumbula izinto uKristu amenzela zona. Ukhumbula ubunzima after ubunzima uKristu amvikele kubona. Ukhumbula ephahlazeka ngumkhumbi before this one. Ukhumbula eshaywa. Ukhumbula etrongweni angena ejele, aphume ejele, uNkulunkulu amkhiphe. Ukhumbula zonke lezi zinto nokuthembeka kukaNkulunkulu nokukaKristu. He looks at the track record. He remembers ukuthi he is faithful. Mina nawe masibhekane nobunzima, umkhumbi uzophahlazeka, siyakhohlwa ubuhle uKristu asidlulise kubona. Uyakhohlwa ukuthi uke wagula wena, ugulela ukufa, namuhla uphilile. Uyakhohlwa ukuthi bekusele kancane bese kuthiwa kumbulwa kwembeso, kubongwa ngokusa, nodokotela sebalilahlile ithemba, namuhla uyaphila qinqo. Usukhohliwe to remember. Uyakhohlwa ukuthi kuney'ngane zakho eseyifunde eziyaqeda, ezinye ziyafunda ziyaqeda, imali yokuyifundisa ibingekho, noNSFAS bebezingakhwalifayi, kepha iy'ngane zakho ziyafunda. Uyakhohlwa wena ukuthi kunabantu bebazo-retrenchwa emsebenzini, wena wanga-retrenchwa, kunzima kubheda. Anizwa le nto bazalwane. Ithi lento umpostoli Paul uthi uma usemkhunjini uzophahlazeka, ungakhohlwa ukukhumbula lokhu uKristu akudlulise kuwona. Thatha isinkwa ubheke phezulu, sithi noma isimo singavumi ukuthi ubonge, wena ubonge usihlephulo udle for your own good. Ungayeki ukufunda iBhayibheli. Noma ngabe abantu baya-understanda ukuthi udlule ebunzimeni, kuya-understandeka. Ungayeki ukukhuleka. Noma abantu bangathi baya-understanda ukuthi kule simo ubhekene naso akukhulekeki. Zama wena ukhuleke. Noma amazwi engaphumi, ukhumbule ukuthi uthe yena uzokupha umoya engcwele ozokunxusela ngokububula amazwi angenakuphimisela. Ungakhohlwa noma uyeke ukuya enkonzweni, because umyalelo kuHebrews uthi ningayeki ukuhlanganyela. Just because usemkhunjini ophahlazekayo, just because ngamehlo abantu kuyiskandali, just because ngamehlo abantu uzidonsela amanzi ngomsele, just because abantu bayakhuluma bayahleba, ungayeki ukuhlanganyela nabazalwane. Just because uqanjelwa amanga, just because izwe likuphendukele, ungayeki ukushaya ne-keyboard uNkulunkulu athi eyishaye. Ungayeki ukufundisa iSunday school. Ungayeki ukucula kwi-worship team. Ungayeki lento yokukhulekela ibandla before liqala. Wonke ama-ministries uNkulunkulu akunikeze wona, nanoma ngabe udlule ebunzimeni obungakanani, where everybody will understand ukuthi hayi, mnikezeni ithuba aphumule, adlule kule simo, it's understandable. Umpostoli Paul uthi ungakwenzi lokho. Lalela mzalwane, le nto engiyikhulumayo ngidlula kuyona mina manje. Le nto engiyikhulumayo kufikile nami kuyena ukuthi yazi angiyeke phansi. Kwase ukuthi abobaba abane-discernment kaNkulunkulu bangikhanselisha bathi hayi baba Nkosi, nanoma kunjalo ngokuya kwami bazalwane bengingezushumayela namuhla ngobunzima engidlula kubona. Because izimo zempi engibhekene nazo ezi-affecta ibandla ziyangivumela ukuthi I can take a break. Nani njengebandla you will understand ukuthi baba uNkosi akayithathe i-break.
bese ngikhuluma ngokwenyama nokwezimo zomhlaba. Ebese uNkulunkulu aletha amadoda ane-discernment, abanokuqonda kukaNkulunkulu. Namuhla ngikhuluma nani, ngabe ngihleli lapha phansi ukuba bekuya ngenyama yami. Anizwa le nto bazalwane? Ungakhohlwa i-track record kaNkulunkulu uma usemkhunjini ophahlazekayo. Okwesithathu, umpostoli Paul uthi nakekela lo mzimba uNkulunkulu akuphe wona. Funda uverse 33 noverse 34. Wathi sekuzokusa, uPawulu wabathela bonke wakuba phakathi. Wathi namuhla usuku lwesibili lokhu nizibike. Ningadli lutho. Ngiyathemba ukuba nidle ukuba lokhu kuzokuba ukusiza kwenu. Akukulahleka empilweni yokukhanya noyedwa. Nalalela umpostoli Paul uthi lalela. Ngiyazi ukuthi uma usemkhunjini ophahlazekayo i-appetite ayikho. Appetite. Noma ngapheka ukudla okumnandi okuthandayo, uma udlula emkhunjini ozophahlazeka awuna appetite. Uthi umpostoli Paul lalela, ungawuhlukumezi lo mzimba. Ungafocus nje kuphela ezintweni zikamoya. uNkulunkulu aseshilo ukuthi kuzophahlazeka. Uyawadinga lamandla. Adingwa inyama, akadingwa umoya, akadingwa ispirit, adingwa inyama. Anizwa le nto. It's been 14 days spiritual. It's time to take care of your body. Get up. Uyabona mo stressekile, awufuni ukuphumela eminyaka. Kwangathi ungahlala ulele. Akuvumi nokuthi uphakamise ikhanda. Noma ingane noma unkosikazi noma umyeni angeza athi uzokhuthaza kangakanani umzimba wakho awuvumi. Ukube bekunamohla umpostoli Paul wakazothi lalela, get up, go to gym. Lalela, amadola akavumi, get up, walk around the yard. Sukuma, nyakazisa umzimba, do something ngomzimba wakho. Abanye bethu uma sisemkhunjini ozophahlazeka sikhumbula into ezodambisa lobunzima. Can be alcohol. Just iglass inyana nje yewayini ezothi vavava. Yabona at least ubuthongo bukazi ukuthi ubehle kancane. Abanye benu bese niyeqisa. Ulale nje ikhanda lizula ukhohle izinhlupheko. Uvuke ekuseni izikhohle. Uthi umpostoli Paul lalela, take care of this body. Yekela le alcohol abuse. Yekela le idakamizwa. Yekela lamaphilisi ama-antidepressants. Nizwe kahle angithi ama-antidepressants are wrong. But umpostoli Paul lakho uthi lalela, you need to take care of your body now. You need it for your own good. Ukusholani lokho umpostoli Paul? It's because ne-discernment kaNkulunkulu uyazi ukuthi lo mkhumbi uzophahlazeka, abadlanga 14 days. Kofika isikhathi lo mkhumbi uphahlazeka, bazodinga amandla enyama ukuthi babhukude, bakwazi ukuphuma emanzini. Abakwazi ukubhukuda uma bengawunakekeli lo mzimba. Mawusemkhunjini ozophahlazeka kunyuka ushukela. Noma wehle kakhulu ushukela. Kunyuka i-blood pressure. Noma yehle kakhulu i-blood pressure. Usulalela i-blood pressure manje, wonke umuntu uzo-understand ukuthi
i-blood pressure inyukile, ushukela, uthi umpostoli Paul, get up, take care of that body. Awuzuhlala unyukele ushukela wena. Awuzuhlala wehlelwe i-blood pressure wena. Kofika isikhathi kufanele uyobhukuda with or without i-blood pressure uzobhukuda dlanini. You will need that physical energy for you to survive. Uyawudinga lo mzimba. Yabona uNkulunkulu akakuphelanga lo mzimba nje ukuthi uhambe uqhosha ngawo, ufuna ukubona usilimile njalo, usize 30 ngathi uyomodela, noma udle nje udle noma kanjani ukhuluphale. No, kunesizathu uNkulunkulu akunikele lo mzimba. Aphinda akukhumbuza athi lo mzimba uyithempeli lakhe. You need to take care of this body. You will need this energy because uma ngabe udlula esimeni se-divorce, ngale kwe-divorce fanele uphinde ushade futhi. Uyoyithola phi i-energy ukuba nonkosikazi omunye noma nendoda enye lo mzimba wakho ukhahlaze manje udlule ebunzimeni? Anizwa lento bazalwane? Ngale kokuxoshwa emsebenzini, une-depression yokuxoshwa emsebenzini, you need to get up because at some point kuyofika isikhathi sokuthi ufuna omunye umsebenzi. Uyoyithola phi i-energy yokufuna omunye umsebenzi uma unga-take care of this body manje? Anizwa lento bazalwane manje? Noma ungadlula ebunzimeni obungakanani, you need to take care of your family. You cannot take care of your family umzimba wakho weak. Dlanini ube namandla ukwazi ukudlala nezingane. Dlanini ube namandla ukwazi ukukhuluma nonkosikazi. Dlanini ube namandla ukwazi ukukhuluma nomyeni wakho. Eat. It's time to eat. Take care of lo mzimba uNkulunkulu akunikeze wona. Ngizositshela ukuthi akudleki. Cabanga ukuthi asazi ukuthi akudleki. Cabanga ukuthi uNkulunkulu akazi ukuthi akudleki. Isandla sikaNkulunkulu asikho phezu kwe-divorce noma phezu kwalo mshado. Isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Lo mshado uyophelela edivosini. But ngalo komshado isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Lo msebenzi ukulahlekela impela uqoshiwe ngeke basaphinde bathathe. But ngale kokuqosha lapha kufanele uhambe uyofesa ufuna omunye umsebenzi. Anizwa lento bazalwane? Ebese athi umpostoli Paul, khumbula phela ukuthi uma usuphahlazekile lo mkhumbi kumele u-adjuste ukuthi impilo ngeke isafana. Angibeke kanje. Ubusemkhunjini ophelele. Yonke into i-right iphelele la mkhunjini. Uma usuphahlazeka lo mkhumbi, abanye benu izwe izwi laNkulunkulu lithini? Lithi abanye abangakwazi ukubhukuda babambelela kumaplangwe omkhumbi. Bebesemkhunjini ophelele. Manje sowuneplangwe lomkhumbi. Anizwa lento bazalwane? Yabona ubuhlala endlini ephelele enhle, indlu enkulu, indlu yebond, wadlula ey'nkingeni, sekufanele u-understand manje sekufanele uye emjondolo. Awusekho lo mkhumbi, sekusele iplango. You need to learn to survive. Kwesinye isikhathi uyosurvive ngeplango. Wena ongakwazi ukubhukuda uzosala neplan. Laba abakwazi ukubhukuda, umpostoli Paul uthi lalela, wena ukwazi ukubhukuda, phuma kulo mkhumbi obhidlikayo, shiya phansi neplange, ngamandla akho bhukuda uye echwebeni. Ayizwa lento mzalwane?
Kunabantu abahlala emshadweni obhedayo babambelele ey'ntweni, kanti uNkulunkulu ubapha amandla ukuthi bakwazi ukuyiphilela. Awuyizwa le nto? Khalela le ndoda eyakushiya, ayikusizi ngey'ngane, ayenzini uma ngingahlala kulo mshado lo, ngiyohlala le y'ngane ngizozondla kanjani, zizoya kanjani esikoleni. Lalela, uNkulunkulu uthi ngikupha amandla okubhukuda. Bhukuda, ishiya iplangwe phansi, bhukuda. Anizwa le nto? Awudinge lutho lala emshadweni ongareflekti intando kaNkulunkulu nothando lukaNkulunkulu nobudlelwane bukaKristu nebandla lakhe. Lo mshado wakho awuyireflekti le nto leyo. Phuma-ke kuyona ngoba ayidalwanga uNkulunkulu. Ungafuni ukuphuma nesouvenir yeplangwe. Phuma ubhukude, uNkulunkulu uzokunikeza amandla ukuthi uphile ngale kwalo. Anizwa le nto bazalwane? Ebese uhlala emshadweni ongareflekti intando kaNkulunkulu, ebese uhlala emshadweni ongareflekti ubudlelwane phakathi kwaKristu nebandla lakhe, uthi you are doing that for the sake of the kids. Uzifundisani ley'ngane? Uyifundisani ley'ngane ukuthi nazo zibuke lo mshado wakho obhedayo ongekho entandweni kaNkulunkulu, la uhlala uthukana nale ndoda nalo nkosikazi, nihlale nishayana, niyathukana, nilwa nangazo ley'ngane zigcine zinyanya umshado okuyinto yokuqala uNkulunkulu ayakha, because babuka wena nomyeni wakho, wena nendoda yakho, or wena nonkosikazi wakho. Le nto iyanyanyeka ebantwaneni, abantwana bagcina bathi uma ngabe umshado yile nto le, hayi ngcono ngingashadi. Because wena ubukela amapholisi owa-investela emshadweni, ubukela ifenisha owayithenga la emshadweni, ubukela amakhetheni owathenga la emshadweni, ubuka amaplangwe, yet uNkulunkulu ukupha amandla ukuthi bhukuda. Uzophuma ungena-souvenir because vele nomkhumbi bongena uNkulunkulu awufunayo. Isandla sikaNkulunkulu asikho la emkhunjini, isandla sikaNkulunkulu asikho kwiplanga lalo mkhumbi, isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Dlanini lo mzimba uqonde, ube strong, ubhukude, uphume uhambe. Ngoba ngelinye ilanga soza sokungcwaba thina emshadweni wakho, emzini wakho, ubulewe yile ndoda noma ubulewe lo mfazi, ngoba ufuna ukuhamba ubambelele kwiplangwe. Bese uthi kuMalachi uNkulunkulu hates divorce. Vele uNkulunkulu uyayizonda i-divorce. And uNkulunkulu uzonda i-divorce in the same way azonda umshado angawu-ordainanga. Ingako uma ufika ku-Ezra chapter 7 ukuya ku-chapter 10, isizwe sonke sika-Israyeli, including abapristi, men of God, beza phambi kaNkulunkulu bathi sonile, sashada abantu ekungafanelanga sishade nabo, siyazilekela uNkulunkulu, umprofeti kaNkulunkulu u-Ezra uthi divosani bonke labafazi ney'ngane zabo, because abafazi ney'ngane bezizwe bekungafanelanga nibashade in the first place. Uthi umpostoli Paul ma uzophahlazeka lo mkhumbi, accept ukuthi mhlawumbe wena uyophuma ngeplani, accept ukuthi kwesinye isikhathi awuzuphuma nalutho, kepha uyophuma uphila. Okokugcina ngenxa yesikhathi, uthi umpostoli Paul, ufunda uverse 28, chapter 28 verse 11. Verse 11.
owawube esibhidini ukuze edlule ubusika wawungophawu lwahome. Lalela-ke. Mawuya ku-chapter 27, uthola ukuthi bangena emkhonjini wase-Alexandria. Bangena ngesizini e-wrong yobusika. uNkulunkulu wathi bangangeni kuwona. Umkhumbi usuphahlazekile, uNkulunkulu uphahlazile. Bahlala 3 months la uphahlazeke khona umkhumbi. Baphatheka kahle kakhulu. After 3 months ubusika sebudlulile. uNkulunkulu ubabekele umkhumbi wase-Alexandria. Umkhumbi owahlala echwebeni kwaze kwadlula ubusika. uNkulunkulu wathi ngenani khona, hambani niye Roma. Anizwa lento bazalwane, anizwa lento bazalwane. Bangene emkhunjini wase-Alexandria abazikhethele wona ngesizini e-wrong. uNkulunkulu wawuphahlaza. Kanti kunomkhumbi uNkulunkulu awubekile wase-Alexandria ohleli echwebeni kwaphela ubusika. uNkulunkulu wathi ngenani, uhambo luyaqhubeka. Mzalwane, uzoliqala ibhizinisi elihle elingaba neprofit, uliqale ngesikhathi esi-wrong, uluze yonke imali yakho. Lelo bhizinisi uliqale endaweni e-right ngesikhathi esi-wrong, ulahlekelwe yonke imali yakho. uNkulunkulu kwabele ukuthi ushade impela, uzoya futhi emshadweni. But ushada ngesikhathi esi-wrong, nomuntu o-wrong, uNkulunkulu uzomphahlaza lowo mkhumbi. Yabona Mazibuko, noGambushu, uGambushu, noKhanyile. Hey, masiloko sithi shadani madoda, sisho impela, sifuna nishade impela. But man, lalela, why uPaul lapha kuverse 9 uthe bangangena emkhunjini, i-centurion yangena ngenkani. uNkulunkulu wathi kusebusika, bona bahamba ebusika ngenkani. This time sebayamlalela uPaul wathi dlanini, sebayadla. Why bamlalela? It's because between lesi sikhathi bekhuluma noPaul kuze kube lesi sikhathi bebengakhulekanga. uPaul ukhulume nabo bangamlalela. Emva kokuthi uPaul akhulume nabo, they prayed for 14 days. Omunye nomunye umuntu emkhunjini wakhuleka. This time uPaul mesekhuluma sebayezwa ukuthi hayi mani uNkulunkulu ukhuluma ngalo muntu. But kuqalephi ukuthi bona babe ne-discernment ukuthi lo ukhulumela uNkulunkulu? Kuqale ngokuthi bona baqale ngokuguqa bakhuleke. Anizwa lento bazalwane. Yabona wena mosenkingeni, the first thing oyikhumbulayo ukhumbula uman of God. Ezifu uman of God uzoxazulula iy'nkinga zakho. Lithi izwi lenkosi iqala edolweni wena, ukuze mase ufika ku-man of God akhuluma, uzothatha lento u-man of God ayishoyo, ubheke konke lezimo ey'khona, ebese uzwa ukuthi uNkulunkulu utheni lesikhathi usedolweni, ebese ubheke izwi kaNkulunkulu. Uma i-advice ka-man of God noma izwakala, kepha ingakunikeza ukuthula, ungamlaleli u-man of God. Because u-man of God will mean well, but usenyameni akekho kwi-discernment. Abamlalelanga uPaul akhuluma leso sikhathi because bacabanga ukuthi eyikhulumela nje njengabo bonke. They went fasting. uPaul masekhuluma sebayamlalela. Khumbula-ke mzalwane, ku-chapter 28 ku-verse 11, ukuthi nanoma udlule emkhunjini ophahlazekile, uhambo luyaqhubeka.
uNkulunkulu uthe lo mkhumbi awuye eRoma, kepha isandla sami siphezu kwakho, uzoya wena eRoma. Lo mkhumbi ngeke ufike eRoma, but wena uzofika eRoma. Ngikutshele ku-chapter 23 verse 11 ukuthi ngifuna uyoshumayela eRoma. Lalela, umpostoli uPaul ufike eRoma on record time. Wathi mefike eRoma, maqhubeka ngo-chapter 28, wathi efike eRoma, i-trial date yakhe was 2 years in advance, but ufike on record time because uNkulunkulu befuna ashumayele ivangeli kibo bonke abantu before ayolishumayela uKesari. Uthe mefike eRoma, bamnikeza iseli yakhe, bamvumela ukuthi abantu bangeza bazombona. Every single person uPaul ambonile, uPaul azange amtshele ngey'nhlupheko, umtshele ngevangeli lombuso kaNkulunkulu nensindiso kaNkulunkulu eza ngoKristu inkosi yakho. For 2 years eshumayela lelo vangeli, akuyi-prison, kodwa uNkulunkulu wavula lalela mzalwane, udlule ebunzimeni nje khona manje wena uright impela, kuyofika lo mkhumbi musuphahlazekile, the journey still continues. Let's pray.